Namhlanje sibheka la udaba olukaNomfundo Othandiwe 5449. Ulisawona pastor, ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha amaqanda enyoni uwathatha esidlekeni bese amanye awaphuke kuphume ke lokho kuyelo. Ake sithi thina ngamabomu into yokuqala esingayisho ukuthi ngokwesinto inyoni ikakhulukazi inako ukuthi ihambe ivele njengesidalwa noma ivele njengedlozi, ikakhulukazi ke ilomlozi, yayibona. So masibheke on that note ukuthi uma uphupha amaqanda ke asesithi ke idlozi lomlozi, sawuphupha amaqanda uyawathatha laphaya, sizothi thina kuwuPaul hluma uwathatha kodwa phihli ke amanye. Lento ikhomba ukuthi empeleni inhlanhla lusho mhlawumbe inhlanhla oyilethelwa yileli dlozi lomlozi kodwa ehamba mhlawumbe iphazamiseke ngenxa yokuthi mhlawumbe kusenezinto efanele uyilungise maqondana nalesi sidalo ukuze le nhlanhla mhlawumbe ize kahle kupossible. Ukuthi khona inhlanhla ekhona kodwa engalungisiwe noma ethi mayithiyeza ihamba iphazamiseke, yabo. Ake sithi kodwa ke number 2 ngamabomu uma uphupha ufuthi amaqanda enyoni sithi thina kuwuPaul hluma uwathatha. Lento singabuyivezela ukuthi mhlawumbe lamaqanda lenyoni kungafanele mhlawumbe uwasebenzise emithini eyiwashweni noma kuyihlazi noma ke kumagobongo-ke kupossible uma kungukuthi ulungisela lo mlozi wakho noma kukhona ukulungisa amaqanda naleli dlozi ube nawo lamaqanda lenyoni uwafake lezi zinto izokulungisela noma izokuyizenza uma ulungisa lo mlozi wakho, yabona, noma le dlozi yakho, yabona. Kodwa kasiphumelele lapha. Ake sibheke nje on a normal occasion ukuthi noma i-normal approach yephupho ukuthi uma uphupha futhi amaqanda enyoni kungaba uPaul hluma wabona lungayikhomba inhlanhla nesibusiso nokuthi ungalindela umvuzo omuhle wokulinda nokuzikhandla kwakho. 4 uma kufuthi amaqanda uPaul singathatha njengoluhle uma iwazalela lenyoni, lokho kusho inhlelo zakho sezizoqala ukukunikeza umvuzo omuhle futhi owulindele maduze. Ngeze kunama investment obhizi ngawo njengamanje umuntu otshalile imali. UJob 39:14 uthi ke ngoba uyawashiya amaqanda ayo emhlabathini wafudumeza othulini. Number 5 kuyenzeka futhi uphupha amaqanda sithi kuwuPaul uhle uma echamiselwa. Lokhu kungasho intuthuko, inqubekela phambili nokuphumelela kwezinhlelo, imiklamo noma izifiso zakho. U-Isaiah 34:15 uma ntshingeyana uyakwakha ikhaya lakhe azalele achamisele afukamele ngomthunzi wakhe. Number 6 kuyenzeka futhi uphupha amaqanda enyoni kube uPaul hluma uwadla. Mhlawumbe lingasho nje isikhathi esihle senjabulo ngenxa yempumelelo yakho. 7 ake sithi ke uphupha amaqanda enyoni ngabe kukhombe ukuthi uPaul uma efile. Lokhu ke kwabanye kungasho indumalo ezofika ngenxa yokungaphumeleli nokungafezeki kwenhlelo zemiklamo yakhe lo muntu loyo. Jeremiah 17:11 ithendele efukamele engazalanga injalo owenza ingcebo ngokungalungi yakumshiya phakathi nezinsuku zakhe abesula ngasekugcineni. Kodwa kwabanye mhlawumbe uma bebona ke amaqanda enyoni noma ke bebona lezi ingebhezi zenyoni mhlawumbe yena kuye kungabe kukhombe ukuthi unalesidingo sokuthi ephakamise into eyigobongo mhlawumbe ilalo idlozi lomlozi, yayibona. Asivaleke ukuthi mhlawumbe number 8 uma ufuthi amaqanda enyoni ngabe uPaul uma inyoni iwashiya lawo maqanda waduba. Lokhu kungasho ukuthi ngenzeka ushiye budedengu noma ke wehluleke ukunakekela nokuqaphela imklamo noma ke ibhizinisi leli noma inhlelo zakho ukuze size iphumelele. Izaga 27:8 njengenyoni esuka ibaleka ezidlekeni sayo unjalo ke umuntu obalekela indawo yakhe. So komunye ke uma lenyoni ishiya lamaqanda iwaduba lamaqanda mhlawumbe kuye kungakhomba leli dlozi lalo muntu lomlozi seliqala mhlawumbe ukuduba, seliqala ukumyekelela lo muntu impilo singabe iyaphazamiseka manje, yabona.
Siyabonga kakhulu. Be blessed. Kuleka